Wembukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona ukufinyela khona lolu hlelo igama lami. Ngingusithambiso ngwakandlozi. Ngicela maqala uvashele i-channel cofu subscribe. Uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni namhlanje. Wembukela amaphoyisa aseGoli athungatha isidumbu zamakhole ezimuke nomfula eJaskei River. Lo mfula ukuthiwa uvele wajikela amakhole esephakathi ekujuleni komfula ezama ukubhabhadiswa. Kubukwa ukuthi lo mfula uvele wagcwala amanzi kungezelele wakhukhula amakhole amuka kanjalo nomfula. Kanti amaphoyisa abika ukuthi esethole izidumbu ezingu-9 okwamanje asemataza nokuthungatha ezinye zesidumbu okubalwa nesengane encane eneminyaka elinganiselwa kwemithathu. Kanti amaphoyisa abatshuzi athe ezinye izidumbu bazohluleka kuzithatha ngoba uma sebehle ekujuleni komfula kuvele kube mnyama kakhulu kungabe kusabonakala lutho. Mbukeli, udaba olubuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ube kuvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Usale kahle.